Okay. Bafundi sizongena ephepheni la ngoJune 2023 kade libhalwa nje onyakeni ophelile paper 2 and sifocus kakhulu kwi-analytical geometry yawa grade 12. Mangabe sibuka sisuka kude manje sesambe kakhulu. Siqale kuya ka grade 10 sathi 11 sesithi 12 manje. Into engizocela uqale ngidlulise ngoba manje asazi ukuthi njengoba ngizobe ngichaza le question ukuthi ibukwa yibapha abafundi, right? Okungenzeka mhlambe kunomfundi ongayinhlobo esikoleni manje mhlambe kade efunda last year nayizwa leyo and naye othola ukuthi benenkinga yangempela yokuthi akwazi ugraspa zonke lezi zinto lezi ezomgogodla yokuthi akwazi ukumelana nama questions awe analytical geometry. Thina ke njengo info class esidlulisayo ke manje ukuthi njengoba wena usuyibona isilapha ka 12 njengamanje ayiqalanga lapho kuzomela ukuthi uzame ukuthi uthi ukubuyela kancane emuva uyobona ukuthi kwa grade 10 besihlakaza kanjani kuyabonakala and meke wayithola kahle yakwa grade 10 besihlakaza kanjani uphinde futhi uthole eyakwabani uphinde futhi uthole yakwa 11 uphinde futhi uthole yakwa 12 uzothi ufika la kweyaka 12 uzobe usuwazi ukuthi senzani kuyabonakala ngoba eyakwa 11 isihlakazile and iyacaca yabonakala sababona bo gradient ukuthi hayibo lento lehle sibiza kuthiwa i-gradient siya calculate sazi calculatorni namhlanje sesiyabona ukuthi le gradient le yayisho ukuthi le length yayichaza ukuthi distance yayichaza ukuthi kanjalo njalo kuyabonakala. Silana ke manje ka 12 kodwa sithi ke asingeke phela nawe sikushiye eceleni ukuthi ke usala ungabusabamba lutho kwekuthiwa umuntu mengabe efika ekade menyiwe efika late mhlambe bekhona la ebambezeleke khona and umcimbi usuphela and kwekuthiwa ke umuntu angaphumi engazange zakhothe lutho sesithi nawe njengoba usuze wangena la kulelo khuza kule video yethu izobukela sikudlalela ke kahle lapha yana ulokhuza iphepha la ka grade 12 sithi nawe bambake lokuncane kodwa bese ngak-advise ngakho awuthi ukubuyela kancane lapha kwa grade 10 and uyobuka khona ukuthi kwenzakalani. Uyazi mengabe nifuna ukuyibamba kahle imath kuyedingakala ukuthi ke ihambisane uyiqale lapha emumva lokuyinyuka nayo njalo ngoba sizokucacisela la into esiyenzile thina njengo info class. Into esiyenzile yokuqala lana sifike sabuka ukuthi okay now ama sections esibekelwe wona ilabantu abasethi iphepha, right? Sase siyabuka ukuthi okay njengoba manje sesikuterm 2 and njengoba sikuterm 2 nasibhekene nengwadla yokuthi fanele sibhekane neanalytical geometry yilabo bantu la besongena nabe ringini siyozwana amandla and njengoba songisobhekana neanalytical geometry sase siyayiweya siyibuka ukuthi ke kwi-grade negrade ilokhuzaneni iyama marks amangaka singakhulumi ngepercent ngoba sobe sesikude and siyathola ukuthi kwa grade 10 ibe u10 marks. Sase siyayicozulula kwa grade 10 sase sithi thina ke mfundi wena sase sa advisor khona sase sithi ke wena mfundi osuqeda isikole mhlambe manje uzama ukulungisa ama marks akhe nawe mfundi osenza ugrade 12 kulonyaka nawe mfundi owenza ugrade 11 asike sihlanganyele kanye no grade 10 lapho khona sike siyodinga idaba lokuthi ke sike si-advise le yangane encane lapha siyikhuthaza ukuthi ke thina sibadala sidlulile kuleyo grade but asidlulanga kumnandi bekunzima sike siyomlekelele kuthini siphendula ama questions akhona and nibonile siwacozulule kanjani ngoba bezama ukuthi ke at the same time nabo kuba umfundi walapha ka grade 10 ezogaina kodwa nawe phela ungabususala eceleni ngoba nawe uzolekelela sizomsupporta lo mfundi olapha yana and nawe uyasupporta at the same time ngalesikhathi naye gaina usuzobe nawe usubona ukuthi hayibo kade ngasale intweni engaka ekade ngangaza
ngingasazi ngangukhalculator ugradient and ugradient ngukhalculator ngawa nanokuthi usho ukuthini ngukhalculate udistance ngazi ukuthi mina nje mekuthiwa idistance ikhulunywa ngolayini nje kanti angazi ukuthi nje lo layini kusuke kukhulunywa ngolayini okanjani kuyabonakala ulayini omude noma sikhuluma ngolayini ubufishane bawo and then lapho besidila nani ke ne distance and ngaleso zathu ke nala ka grade 12 asizokushiya ngaphandle sizoye sithi ukunaba nje kancane ukuthi ukubukisisa kahle izinto ukuthi ke sisichaze kanjani lapha yana ezansi ukuze ungabusaqale na usalela ngemuva kodwa kuma topics alandelayo njengabo trigonometry vamise ukuba inkinga kuthina sonke and into esizoyenza kuyona nakhona sizoyenza njengoba senze lapha ka 10 11 12 sizoke siqale lapha ezansi siya advise nakhona ukuthi ke awukuthola ivideo yakwa grade 10 uyibuke nje ukuthi sasidlala kanjani ngoba kubalekile indlela yokuphasa ka grade 12 isuke ithi ke buya nayo yonke icontent kuyabonakala and mengabe ubuya nayo yonke kushuthi ke icontent asikhulumi thina la ngo grade 12 kuphela but sikhuluma ukuthi ke udleni kwa grade 10 wadlani kwa grade 11 unjongoba usula ka 12 manje and wonke lawo maphutha mehloke siwa correcta kahle uzothona mangabe usiyobhala iphepha kuzobe kumnandi ephepheni kuyabonakala and la sikhona ke bafundi siyakukhuthaza ke manje ukuthi ke asingangeni kulomuntu lo singene ukuthi simbone ngazo udwebeke kalula no asike sithi mengabe singena kuyena singene njengokuthi ke suphethe umphako wokuthi uma ngabe kuthiwe endleleni siyahluleka and mengabe sihluleka endleleni sazi ukuthi ke nansi into esimisayo safundiswa lemthetho ukuze sizokwazi ukuthi ke ukuthi question mengabe ibekwa phansi siphendule ngendlela ekufunakala ngayo kuyabonakala and manje ke before singene kulama questions sizokukhumbuza nje kancane ukuthi ke yiziphi izinto ezifunakalayo right izinto ke bafundi ezifunakalayo kakhulu kwi-analytical geometry sesikhuluma ngomfundo sephumile esikoleni sikhuluma ngomfundo oyithandayo imaths sethi mina noma ngifundo 11 but ngisafuna ukwabona nawo ka 12 ukuthi ke izinto ezifunda ka 12 ayizofana yinezethu la kwa 11 ukuze mengabe sengiya kwa 11 ngazi ukuthi ngizolungisa phi ngilungisephi ngoba kubalekile ukuziprepare in advance kuyabonakala ukuze wazi ukuthi mengabe kuthiwa uyafunda okusho ukuthi u1 no2 no3 no4 kuzomela uwazi ukuze masufika ka 12 ungabsuqala phansi futhi ugcina usubuyele emuva usiyozama futhi ukuthi uthole zonke lezo zinto into esizoyenza ke manje mfundi sizokuchushisa ke manje ukuthi okay la ka 12 akodwa ngesile singene deep njengoba senzile kwa grade 10 but la ka 12 sizokutshela nje ukuthi ke wena udinga uA no B no C no D. Question yokuqala mengabe ukhuluma ngeanalytical geometry ayizodinga izinto eziningi but idinga ifoundation ya grade 10 and 11 uma ngabe une foundation ya grade 10 and 11 shosho lapho usune show ukuthi ke u20 marks out of 37 hey Nkosi yami asiphindeni 20 marks out of 37 marks usudle wonke wobhubhudla neyizwa lonto mengabe sithi udle wonke kusho ukuthi uthathe wonke wobhubhudla Nkosi yami mengabe kuthi ukwenze njalo ke kusho ukuthi ke ngalana izinto zakho zonke izobe zizinhle sithini lapho mengabe sikhuluma ngale nto sithi thina ke musa ukukhohlwa mfundo ukuthi ke kuyohlezi khona lento nefuna idistance ngamanye amazwi distance iformula yakhona ihlezi ithi d under the square root mina ngiyohlezi ku x2 minus x1 squared y2 minus y1 all squared iformula yaleyana iformula ye distance kuyabonakala shuthi le iformula yani iformula ye distance noma length shuthi distance noma yini noma length kuyabonakala and le formula ihlezi ibhaleka kanje bahlezi bethi kwena ke manje akucalculate ilokhuzaneni calculate distance noma calculate length usuyazi ufanele ungene kiphi formula sikhuluma nabantu abadala manje la right ingane zambe ziyolala and siyabuya ke lapho singena kulesi ibiza kuthiwa igradient
khumbula uyohlezi uno m is equals to y2 minus y1 all over x2 minus x1. And lana ke good people, and mengabe kuthiwa bayathestwa ngokwe-maths kube ukuthi basayikhumbula into ababeyenza e-high school, kuyabonakala. And siyasuka-ke lapho bafundi, ningatatazeli khona sosheshe siyithole lento. And sesiyayazi cCollinear ukuthi ihamba kanjeyana. Sesiya ku-number 7 nakhona futhi asijahile, and ama-questions sifuna ukuthi mengabe siwenza siwenze kahle singashayeki. And mengabe usungena ku-number 7 sifuna ukubuka futhi ukuthi ke ngabe kuphi futhi okushodayo. Okushodayo yilapho khona sike sithi thina ke manje ke ama-lines siye sithina njani ke a-parallel. Kuyabonakala parallel. Uma ngabe sithi thina ama-lines a-parallel awasoze ahlangana, ngisho ngabe sekuthiwa sekukanjani. Mengabe kuthiwa bayabingelelana abantu, and ukuthi mengabe sithi sikhuluma ngokuhlangana shuthi ancikane. Mengabe sithi awasoze ahlangana, ngamanye amazwi omunye ungale omunye ungalaphayana, shuthi laba abantu noma behamba bebukana kodwa bakwazi ukuthi basondelane and bayikhulume eduzane inkulumo yabo. Kuyabonakala sesithi labo bantu abanjalo banjani laphayana ke ama-lines anjani ke a-parallel. And mengabe parallel, enye into abayithola ke labantu be-maths bathi hayi kunalento especial eqhamuka laphayana. Leyo nto especial sithola ukuthi ke uma ngabe ama-lines e-parallel and sithola ukuthi u-M1 ulingana no-M2, kuyabonakala. And ama-gradients awo lawo ma-lines ngisho ngabe kuthiwa walingani ngokubude noma ngokufishane, kodwa into enothisekayo laphayana ukuthi ke ama-lines lawo approve ini ke i-answer efanayo uma ngabe ucalculator ini lapho phansi i-gradient. Kuyabonakala. And siyaphuma ke lapho bafundi sesiya kubani, sesiya lapha ku-number 8. And yonke lento esiyenza lana akufanele siyikhohlwe, iwona mgodla wethu ke lo oyosithatha usibeke kuyindaphayana kwilokhuzaneni ekuphenduleni le question le kanjeyana. Sengiyabona ukuthi abanye sebeqala manje bayabuka ukuthi hawu kodwa Nkosi yami bengingakwazi ukuthola i-gradient laphayana, and bengingakwazi ukuthola i-midpoint sengibone ngama-crossbar, okusho ukuthi uthisha lento ayichazayo lapha phansi uchaza into ngempela mina engingabuzwa noma inini ngayo laphayana. Mangabe ngithi ngiyabuka even ngisho ngabe kuthiwa uyacomparisha laphayana, and noma ngabe kuthiwa lapha question ozange sayibuka uyabona ukuthi okay la i-distance ungakwazi ukuyithola ngoba phela izoba in between the 2 points. Uyakwazi lapha yena ukuthola ini midpoint e-T ngoba i-between the 2 points, and uT uyi-midpoint since sibona ama-crossbar. Kuyabonakala. And uyabona ukuthi ke lento esikhuluma ngayo lapha yana esithi ama-lines a-parallel, siyabona ukuthi hayibo since ulo AD wethu and enama-coordinates aphelele, kanti uline ka-AD uyalingana noline ka-BC laphayana. Lokhu sitshela ukuthini na? Kusitshela ukuthi i-gradient yalapha iyafana ne-gradient yalaphayana. Noma ngabe kuthiwa line bethu siyaqhubeka siyabadweba ngokuphikelela ngenkani ukuthi bayoze balingane, and ungayiqhuba isondo lakho laphayana. Wena wabona abantu benze njani emgaqweni bedweba ulayini omgwaqo, ngisho baliqhuba isondo lakho lapha ezohamba nolayini omhlophe phinde uliqhube nangalaphayana, abasoze balingana bamithana labo layini. Ngobani? Baholwa yini na? Baholwe lamalokhuzaneni lama-arrow lawayana, lama-arrow. Kuyabonakala ama-arrow asuke symbolize na, asuke symbolize ukuthi ke lama-lines ngisho ngabe kuthiwa singawadweba size siwudraye wonke umhlaba, they will never meet. Kuyabonakala. Right, siyaphuma lapho and siya lapha ya kunumber bani ke, siya kunumber 8. Number 8 singena negama elithi perpendicular, and mengabe lithi igama perpendicular and ibukisisa kahle ke manje uperpendicular uzama ukusitshela ukuthini na. Uthi mina perpendicular bukisisa kahle ke manje perpendicular and perpendicular usitshela ukuthini na. Perpendicular lines,
usitshela ukuthini na usitshela ukuthi ke ama lines ngalesikhathi ke labantu beMaths ngoba phela Nkosi yami bayaganga basitshela ukuthi ke khona into abayenza bona abayibone abaspecial kubona ngalesikhathi uline kaAB emithana noline kaCD somewhere and ba notice something ngalesikhathi belontuzana befaka bemeasure leya angle ngokwe protract bathola ukuthi leya angle izobo 90 akwabakhathaza ngosiyami bekubakhathaza ayi baqala manje babu bathi kukhona shutho okunye singakuthola lapha yana ongaba special kakhulu kunalokhuyana kanjani na ngokuthi bona bathola ukuthi hayi manje siphuma kuma gradients indaba singayicalculate nakuba singese sigarant ukuthi osize bazolingana ngokwe distance kodwa mengabe sicalculator la I gradient baphinde futhi bacalculate isibili gradient into abayinothisa ba notice ukuthi ke uma ngabe nama gradients times 1 nyayizwe indaba ianswer khona agcina uba lapha yana u-1 iyona into abayithola le bathi awu sayithola into ke manje esiyovimba ngayo lezi ingane ukuthi ke zingayitholi le maths nyayizwa lonto and umntwana ke lana ke oyokwazi ukuthi ayithole le maths yilo mntwana ozobe wakhumbula wonke lama formula nangokusebenza kwawo ukuthi formula uma ngabe ngiyisebenzisa ngegama elithini nyayizwa indaba and mengabe uyisebenzisa ngegama elithini mase ke nawe ukhanda istory emqondweni wakho sithi thina mengabe wenza imaths kuyiphutha elikhulu kabi ukuthi ke uma ngabe usungena kwequestion kahle into ukuthi ubuyele emuva ngempela ke lana ke kuyomela ukuthi ubuyele emuva uyothola u6 ways noma u7 ways of approaching ilokhuzaneni igradient sobhalile ukuthi kuneyinhlobo ezu7 noma ezu6 zokwazi ukuthi uphendule in lapha yana igradient konke lokhu kuthola kwetools la kwaba lapha yana la kwa grade 10 kuyabonakala and siyadlula ke lapha igradient sesiyayazi sesiyakiphi question sesiya angithi lo this is our number 1 this is our number 2 number 3 uthini manje number 3 uthu number 3 na ke bafundi number 3 ilapho khona uzokhuluma ngeinclination ngamanye amazwi iangle of inclination uma ngabe ukhuluma ngeinclination and lo sizoasabi lokumbhala ukuthi lo ubani ugradient lo yana right ngiya ugradient and mase siyokhuluma ngobani ngo-inclination right inclination uma ngabe ukhuluma ngeangle of inclination lapha grade 12 usuku ukhuluma ngani kuna usuku ukhuluma ngobani lapha yana usuku ukhuluma ngobani ngo-m futhi enye indlela ucalculate u-m and lingana noba lapha yana no tan theta le formula kuphela uyithola kwiminxa ewu2 mengabe sikhuluma ngeminxa ewu2 futhi uyithola phakathi kwaba noba lapha yana uyithola phakathi kwalayini osilantile kodwa lo line uhambiselana noba lapha phansi uhambiselana no-x kuyabonakala and ifanele kuba ulayini ome nomi kanjani and mase hambelana no-x asubhala ukuthi ume kanjeyana kodwa leyo angle sithi angle of inclination ihlezi ngaphambili kwa x naleyo line osilantile x no line osilantile kuyabonakala and sithi ke lokho kwenzeka lapho ukwenzeka kwaleyo nto sikubiza ngoba phansi ke sikubiza ngeangle of what of inclination musana ukuyikhohlwa ke lonto bafundi baluleke kakhulu ngalesi simanga lesi right siya ku number 4 uma ngabe usuzokwenza unumber 4 and unumber 4 uthini ke uthi njengoba usuwathwele wonke lawa ama formula kwa grade 10 enye into esidiscoverile lapha kwa grade 10 sidiscover ukuthi ke kunalento ebuyenzeka uthola ukuthi ulayini nolayini ukube nephakathi nendawo ngamanye amazwi uma ngabe usuzocalculate iphakathi nendawo sike sithi thina ke manje and iphakathi nendawo iformula yakho niyohlezi u x2 plus u x1
all over 2 uphinde futhi uzothi y2 plus y1 all over 2. Le formula lena ke good people sisebenzisa phi ke na? Sisebenzisa kuleli gama elithini lapha yana ke umid point. Kuyabonakala. Sonke ke isikhathi muzo calculator umid point uyohlezi wenza kanjeyana mase ku mid point yakwazi ukumcalculate ave kuzoba mnandi ephepheni. And mangabe usukwazi le formula wabona nje ithi kuthiwa ke ulokhu uzipoint elithile li mid point wena usuyazi ukuthi okay shuthi nansi ya iformula ekuzomela ukuthi ngenze njani ke ngiyisebenzise. Shuthi number 1 uyawubona usorted, number 2 uyawubona ukuthi usorted, and number 3 uyawubona ukuthi usorted, and number 4 nangiya. And mangabe usuka lapho enye into ke futhi esiphinde futhi sayithola sithole ukuthi ke kunalento esike siyibize ngani lapha yana esike siyibize ngearea, right? Uma ngabe uzocalculate angithi manje sikhuluma ngedevelopment yakwa grade 12 and okuediwe ke la obekade kucasha ilapho khona ke ku number 5 usuyocalculate iarea. Iarea ku number 5 ibukela kuzokwenza kanjani manje uzofike uthi wena ke manje iarea ye triangle kuyabonakala and izohamba nobani ke uzohamba no half a B mase kuzoba usign capital letter C. Iformula leyo calculate area u-A no-B nama letters esiqhamuka nawo njengamanje but ke nawo ungaqhamuka nawo wakho uzowafaka lapha yana uC letter esichuzile nawo ungafaka yakhe iletter kodwa ungakushintsha uthi ekuqaleni kuzoba khona uhalf lapha kuzoba khona usign. Izinto lezi ezenze njani lezo ezibaleke kakhulu ezodingakala ephepheni kuyabonakala and lama formula lawa uzohamba indlela ende ngawo and wona mphako wakho ukuthi kulolu hambo lolu ngoba phela sazi ukuthi uzobugcina kulolu hambo ujikeleza nazi izinto ezidingakalayo kuwe kuyabonakala and asiqhubekeni siwakhande nje ama formula azoloku edingakala wena nje thatha nje lapho phansi ubhala ama notes akho and thina sizoloku nje sikufakele ama formula njengamanje and mengabe usuka ke lapho mfundi kunamanye ama formula kufanele siwa edeni lapha phansi. Enye formula edekayo ilesibiza thuba lapha yana uCollinear. Colinear bhala ke lapho ukuthi Colinear and mengabe sikhuluma ngeCollinear lapho mfundi sikhuluma ngani na sikhuluma ngokuthi ke uma ngabe siya lapha yana kwa number 6 and kuCollinear ngiyakho-linear khona ngeke uzukhohlwe Colinear points. Now yeah cCollinear points wabona kanjani na ilawo ma point a more than 1 kodwa hleli ku line owodwa sicela ukuyiphinda futhi leyo and mengabe sikhuluma ngeCollinear abafundi sikhuluma ngama point a more than 1 kodwa a more than 2 kodwa lawo ma point ahleli ku line owodwa ngicela ukuyiphinda kokugcina khona uzoyibamba mengabe sikhuluma ngoCollinear points sikhuluma ngama point a more than 2 kodwa lawo ma point ahleli ku line owodwa ngamanye amazwi line mengabe sikhuluma ngo line owodwa sikhuluma ngo line straight lapho right lo line straight asike siudwebeni manje shothi ngamanye amazwi lama point lawa ngokujwayela ukuvela kwawo avambisa ukuvela abemathathu ngokuthi sikhuluma phela ke manje ngemaths sesinciphise ukuthi ke kungagcinise kube umsebenzi omningi niyayibona leyo ngoba lana akusikona ukuthi siteste ngama point amaningi inhloso ukuthi ke uthola ama point amancane azoba more than 2 lapha ngabe u3 noma abe u4 and emva kwalo masudlala iCollinear point sizokuthiphisa ukuthi mengabe uthola izinto ezikanjalo
ukuthi wenze njani. Niyayibona leyo nto nawaya idot yokuqala, eyesibili, eyesithathu, eyesi4. Iwona lawo maphoyinti esiwabiza kuthiwa ke aCollinear ngoba hleli kwini kwi straight line esodwa. Into abayinothisa lapha yana into special ngalama point. Ba notice ukuthi ke mengabe be calculate gradient yalo, baphinde bacalculate kalo, baphinde bacalculate kaluya, baphinde bacalculate kaluya, nasho ukuthi babacalculate bonke, base be notice ukuthi ke i-gradient nakuba i-distance ngeke izilingane, kodwa into elokilinganile kubona, kwalingana i-gradient ka-AB, kwaphinde kwalingane ka-AC, kwaphinde kwalingane kabani ke, kwalingane kabani eka-CD, kwaphinde kwalingane kabani ke, kwalingane ka-AD. Wonke lama gradient agcine elingana ngoba hleli kwini ke kuline owodwa. And kwa grade 10 kwa grade 11 sichaze kahle leyo nto sayinaba. Ingakho sithi thina ke uzungaphuthelwa ngoba lana siyathi siyashalamuza la. Ngamanye amazwi ukuthi sikha phezulu. Kodwa lapha kwa grade 10 kwa grade 11 sikhe kakhulu, futhi kwa grade 10 ayihlale kakhulu kuyona. And sihlale kakhulu nje sisachaza singakacalculate lotho. Sithe mangabe singena kuma questions besibona iquestion sibona ianswer, sibona iquestion sibona ianswer. Futhi wena mfundi ke njengamanje othi ufunda ibanga eliphezulu kuyokusiza ukuthi uthi ubuyela kancane emuva, kuyabonakala. Mengabe ubuyela kancane emuva lapho uzobe usukwazi ukuthi usidevelope ngokwemfundo le ekule grade lapha phansi, ngoba uyayidinga leyo foundation ukuze uzokwazi ukuthi uphase kahle la ka grade 12 kuleli banga okulona manje, kuyabonakala. And noma ngabe kuthi use-FET lapho khona uthola ukuthi wenza lama course lawa adinga imath, and uyayidinga yonke le foundation ngobani laba benza abo engineering kanjalo bayayidinga yonke le foundation ukuze okay. Le bafundi i-language le ekhulunywa umuntu othile, kuyabonakala. And le ncwadi uyibhalile, le ncwadi ufuna ukuthi iphenduleke kahle. Right, asike sibukeni ukuthi uyibhale wathini. Nansi incwadi akubhalele yona. And mengabe uyifunda and imfundo kusho ukuthi mangabe usuyazi language emath kuzobalula ukuthi uyiphendule. Bathi la in the sketch below u-A wethu minus 8 and 6 ama coordinates lawo, and u-B u-8 and 10, u-C and D, u-D u-negative 2 and 0 are the vertices of the trapezium. Kuyazwakala, are the vertices of the trapezium. Uma ngabe ikhuluma nge-trapezium, ngamanye amazwi ku-trapezium ama-side awu-2 asuke parallel, but lawa amanye ama-side asuke ngekho parallel, kuyabonakala. And mangabe usuthi uyabuka ke laphayana, dlala nje kahle izinto zakho ke la. Sebethini manje, sebethi lana u-A B C D E, A B C D, A B C D to i-trapezium, right? And mangabe uqhubeka ke nezinto zakho sekuthiwa where AD is parallel to BC, uthi is the midpoint. That's why ibona ukuthi lento ade siloke sichaza sikhuluma and sigcina yonke isiqoqeke sibe into eyodwa, is the midpoint of DB from the vertex B. UBM is drawn perpendicular to x-axis. Angithi niyayizwa indaba. Ngamanye amazwi kuthiwa lo uthe mengabe dwetshwa waseba perpendicular to balaphayana to x-axis. Le nto izama ukutshela ukuthini na? Bezama ukutshela ukuthi the gradient of BM is what? Times the gradient of MD is equal to minus 1. Kuyabonakala. And izona zonke izinto esifundile lezo. And mangabe sebefunda sebethini manje egcineni manje. Sekuthiwa ke laphayana uF wethu u8 uhambelana no3, unobala phayana no3, u3 uhamba nabani no 1/3, kuyabonakala. Sekuthiwa lana ke manje calculate the gradient of AD. Into esifuna ukuxwayisa ngayo ke bafundi la, njengoba ufuna ucalculate igradient ka-AD,
And wena mfundi masungena kuleli uhlobo likanje lama questions ikhumbula izinto zakho zonke uqala ubuke ukuthi okay sithi bekhuluma ngo-AD ngaba ama-point ka-AD yaphelele yini yayizwa indaba uma ngaba ama-point ka-AD ephelele usiyofaka iformula musubuka la AD uphelele right sengiyawubhala ke sengizothi mina ke okay fine sengizothi ke the gradient sengiyaphendula the gradient of AD equals to YD minus YA all over XD minus XA. Kuyabonakala mase ngiyayithola substitute YD uba laphayana u0 YA uba lapho YA u6 sengiyawufaka u6 XD uba lana minus 2 XA uba laphayana minus 8 kusezoba laphayana sekuzoba plus 8 ngokwe-calculator yakho mfundi nothisa ke la mfundi waka grade 12 ulayini wakho lana uma ngabe uphakamisa ingalo umecha yiphi ingalo laphayana u-right noma u-left umecha u-left kuchazani kunalo kokwena uma ngabe le anti-mecha ingalo yaka-left isuke ikutshela ukuthi ke leya answer ozoyithola lapha fanele ibe negative noma kanjani uma ngabe kuthiwa i-answer lapho ithola i-positive kusho ukuthi kunento e-wrong oyenzile lisasibalo nayizwa leyo nto siyaphinda futhi sithi thina so info class uma ngabe uzo-attempt i-question ye-gradient phakamisa ingalo phela nawe uface i-diagram masu ifacile i-diagram ngabe lento i-calculator ulayini ume njengo-right noma njengo-left the answer is ume njengo-left izinto ezikwa-left thina kwi-maths si-assume ukuthi zi-negative okusho ukuthi uma ngabe sisebenza laphayana leyanto esisebenzayo noma ngabe kuthiwa injani na nayizwa leyo nto i-answer ezophuma ngisho ngabe kuthiwa i-answer ingabe imillion okubalekile kuthina abantu be-math isign yalo muntu lo obekade ekhuluma ngalento le esibhalele lencwadi shothi mangabe sesimphendula sesithini ke ukuthi hayi Mr Sorenso noma Miss Sorenso noma Mrs Sorenso and the answer sithola lapha simphendula ngokuthini ke sizothi ke lapha ya sithola u-1 kuyabonakala and u0 minus 6 minus 6 minus 2 plus 8 positive 6 negative 6 divided by negative 6 by positive 6 the answer is negative 1 sesiyayithola ukuthi ke i-gradient ka-AD the gradient of AD is equal to minus bani ke minus 1 nansi ya u-minus 1 siyithola kanjalo ke i-gradient ka-AD ukuthi izoba minus 1 kuyabonakala and njoba sesiyitholile sesiqala phansi ke again siyobhekani omunye umbuzo olandelayo bafundi bathi datum oh yes bathi ke right bathi ngokulandelayo ke bafundi kanike nizwe ke indaba ukuthi ithini lapha yana sebethi ke senzo sowutholile ke manje sebethi calculate determine the equation of BC the equation of BC asike sibukeke lapha yana ke manje lento zami ukusitshelani kuna okusho bethi ke the equation calculate the equation mengabe lithi igama lapha yana equation ngaba lapha yana ke manje bafundi the equation of BC in what in the form yep in the form of what of asike sibhale lokho nizoyibona
of y is equal to mx plus c. Kuyabonakala. And bafundi ke isizathu esidala ukuthi sithi lana ke asiyithatha ibreak kule question ingoba le question lena ka 3.1 no 3.2 vele into eyodwa. Isizathu esidala ukuthi sisho njalo na khona into esikufundisa yona and wayiqaphelisisa nawo. Sithe thina ke njengoba ithi treasure yethu manje u-AD i-gradient yakhona is -1 but siya notice ukuthi lo line lo is parallel to that. Ngamanye amazwi uthi le gradient le iyafana ne gradient yangalapha yana kuyabonakala. Usuyabhala ke manje ukuthi ke the gradient of what lapha yana, the gradient of AD is equal to the gradient of what lapha yana, the gradient of BC is equal to bani ke is equal to -1. Unganaki lokwa -1 kuqondanile hayi ngoba beperpendicular laba bantu kuqondanile ukuthi anti sikhiphela u-1 kuyazwakala. And manje mangabe ususuka ke lapho umfundi usuyokwenza njani manje phansi usuyophendula lokho kubuziwe ikuphi okubuziwe ke na kushuthi ke mangabe usufuna ucalculator usuzoqala ubhala ukuthi okay therefore the gradient of AD is equal to the gradient of BC equals to -1 njengoba utholile. Isizathu saloko ngoba nama lines akhona parallel. Uma ngabe parallel lethi sikuthume ekuthenini uthi y is equal to la khona u-m ufaka u-1x mase uzothi plus c. Emva kwaloko mangabe usuka ke lapho usuyakhomba mfundi usuzothwena ke manje at the point. Kuyazwakala mangabe uthi at the point ipoint elubani olaziyo lapha yana ipoint elubani ke elu-b nangya u-b wakho u-8 no-10 siyahambisana lapho bafundi. And emva kwaloko ilona point olaziyo ngoba mengabe uthi ubheka u-c wakho uwazi so manje ukwazi ukuphoqa ukuthi uyocalculate lapha yana uyocalculate u-c ukusebenzisa u-c ngoba phela u-c ngeke ayishintshe equation since u-c wakhe no-x no-y. Usuthatha ke manje usuzothi okay lo wa-8 no-10 ukutshela ukuthini u-8 no-10 imfundo ukutshela ukuthi usuzokwenza i-substitution. Ngamanye amazwi la ubona khona u-x uyamreplace la ubona khona u-y uyamreplace ngey'namba ey'thile lezi oyikhombe ngo-x. Zithini manje inamba zakuthi u-8 no-10 la khona u-y ufaka u-10 la khona u-x ufaka ubani ke u-8 uzothi plus c and uyothola u-c la ungakhona. And emva kwalokho ke uthola u-c is equal to 18. Cabanga ukuthi u-18 sonke siyawubona ngikhuluma ngo-grade 12 la ngikhulumi ngey'ngane and u-18 ubonisa uthole kanjani. And emva kwalokho ke njengoba sesiwutholile u-18 sesibuyele emuva sesiyokwakha i-equation yethu. Ithini i-equation yala izothi mina ngizoba u-y is equal to bani ke -x plus 18. Nansiya i-equation la ingakhona sesitholile ka 3.2. Awuthatha amanzi kancane ngoba ungakathatha amanzi mase sibuyela ku 3.3. Okay, bafundisi ku 3.3 la sikhona manje. But prove that BD is perpendicular to AD. Kodwa ngosiyami ngoba lezi zinto siyasibona nje. Angithi mebethi ke u-AD is perpendicular to balapha yana ke manje is perpendicular to DB. Ngamanye amazwi ukuthi lento lena ke manje asikhumbuleni ukuthi ke ngamanye amazwi into esayifunda nani ukuthi sinifundisa yona ukuthi ke i-gradient ka BD uma ngabe uyi-times ne-gradient ka-AD shuthi answer khona ufanele hlezi lingana no -1 yonke lento siyayazi angithi. And manje seniyabuka ke manje ukuthi sithi izinto zikanjeyana ke usuzokwenze njani na okusho ukuthi manje vele mengabe sofaka uthiki the gradient of AD we already have but i-gradient esinganayo lapha yana eka-BD sizoyicalculate kanjani na ngaba ama-point ka-BD aphelele yini ithi answer yes ama-point akhona aphelele asambeni phela soyicalculate sesizothi thina ke manje ke the gradient of BD ubani lapha yana mengabe uthi uyabheka izoba u0 -10 noma u10 -0 kuza ngokuthi ni approach kanjani futhi kuzoba u10 -0 all over ba lapha ngezansi kuzoba u8 plus 2 kuyabonakala kuzoba u8 plus 2 emva kwaloko mase uzothi times
lo uzoba minus 1 vele bese simcalculate and emva kwalokho kusho ukuthi ke this is our left hand side. Bukusisa kahle ke la sithola u1 la sizothi times minus 1 and the answer is what? Is minus 1. Lokhu sitshela ngokusobala ukuthi ke therefore uBD wethu is perpendicular to bani ke? To AD. And emva kwalokho lokhu sitshela na kusitshela ukuthi kusithuma lapha kwi diagram ukuthi siyofaka ba lapha yana u90 degrees. Kuyabonakala uma ngabe u90 degrees esufakile phela musa ukukhohlwa mfundi wethu ukuthi ke lo line lona I gradient yakhona ilingana no1. Qala phansi. Thatha ke manje sesiyongena ku number 3.4 siyothatha kahle mfundo no 3.4 siyothatha kahle azili kuzowujaka khona sizothola 100%. 3.4 akubukusise kahle u3.4 ukuthi usiphatheleni phansi 3.4 uthini now 3.4 uthi 3.4 na ke mina 3.4 awu calculate the size of BDM. Calculate the size 3.4 calculate kuyazwakala the size of what? The size of B. Asucishe no B asudinga uB onjeyana sidinga uB omunye umbala. The size of what? BDM. Nangya. Uma ngabe kuthiwa calculate the size of BDM, mfundi wethu wenze njani ke lapha ezintweni ezifana njengalezo na? Asike sibukeni bekuthiwa the size of BDM ukuthi uzokwenza njani ke na? Asameni sokubukana ukuthi imuphi lo D ophakathi kwa B no M. Sambeni kahle nangya BDM. And then asibukeni lapha ukuthi kuthiweni phansi kuze sikwazi ukuthola into esiyidingayo ngoba mengabe sizama ukuqalaza uM asuwuboni uM ukuthi uphi. And bathe calculate the size of BDM and uM mengabe sithi siyawubuka na uyalapha phansi ke futhi sicalculate usize ka BDM futhi ngamanye amazwi angle sidingayo nansi ya ile ya angle yonke kuyabonakala. And bafunda singalahlekini ke lapho and so calculate kanjani ke lo size kodwa Nkosi yami anike nubukeni usize uso calculate kanjani sizo calculate futhi singawusabi and ibukisisa kahle ukuthi manje uzo calculate kanjani ke okusho ukuthi I method elula kunawo wonke yo calculate ke lo size and ibukisisa kahle futhi la kwa M siyathola ukuthi ama coordinates akhona azothi 8 nobani ke no 0. Angithi lo line u straight okusho ukuthi ke I distance yokusuka la ngize lapha yana u8 units kodwa Nkosi yami nangiya kanti yokusuka la ngize lapha yana ngithola ukuthi u2 units kuyabonakala okusho ukuthi le distance mangabe siphelele isiyonke isubaniki lapha yana ke sengithola ukuthi u10 units. Mengabe sengizazi lezo zinto sengiyabuka ke manje ukuthi okay fine I distance yokusuka la ku M phela ngithi uhleli ku line ka X ngikhuphuke njalo futhi ngithola ukuthi uba lapha ngaphakathi ngithola ukuthi ubani u10 nangi u10 and lethi singinikeza igunya ke manje lokuthi ngenze njani ke ngizo calculate ke manje khumbula inhlobo ke kade sizenza sithethi nami ngabe naleyo situation kanjalo kuzoba lula phela futhi uzokhumbula bani ke uzokhumbula I gradient ngamanye amazwi I gradient izohlezi lingana no tan bar lapha yana no tan theta and uM wakho kusho ukuthi rise over run bukusisa kahle ku rise ngoba lapho rise ngo10 right and uzorana ngoba lapha yana uzorana ngolokhuzaneni uzorana ngo10 kuyabonakala nangu u10 wakho mase uzolinganisa noba lapha yana no tan angle ba lapha yana ke manje ke BDM
kuyabonakala. And sithethi no rise over run, yonke leyanto leyana uyithola kahle kwa grade 10 la sichaze khona. And emva kwaloko ke manje lana uma ngabe mfundo wethu usivumela ukuthi ke shuthi lo uzoba u1 kanti loyana uzoba u10 kabani ke ka BDM, kuyabonakala. Emva kwalo mase ushaya i-second function, therefore u-angle BDM ulingana noba laphayana, ulingana no-tan minus 1 ufaka u1, kuyabonakala. And leya mpahla ke sidinga i-calculator, mengabe sidinga i-calculator mfundo wethu okuchaza ukuthi ngokuvumelana kwethu siyawuthola ubani ke u45 degrees. Mase uthola u45 degrees, asaloke sibamba siyeka. Senze njani na? Sibuyela kwi-diagram sesiyofaka balaphayana, siyofaka u45 degrees omele le angle yonke, kuyabonakala. 45 degrees ufaka lapha ngaphakathi. Uma ngabe sesufakile u45 degrees, aseke sufaka khona ngesize sidideke, shuthi now ya u45 degrees. Sesiyawazi ukuthi le angle u45. And emva kwaloko ke kushuthi lo ngoba bekusiza ekuthini sikwazi ucalculator, sesiyaphuma ke lapho ke manje sesenze njani ke? Sesiqala phansi again. Uma ngabe siqala phansi again, asibambi isiyeka la. Uma ngabe thina sibambi isiyeka lana, senze njani lana kulezi zinto? Sesiyoqala phansi sesiyofunda enye question ukuthi ke ngabe isiphatheleni na, ukuze sizokwazi ukuthi siphendule kahle izinto esizani esiyidingayo. And uyayibona i-diagram iya ngokugcwala manje. And mengabe iya ngokugcwala, awukubukeke mfundo ukuthi ke kwenzeka kanjani kwi-question elandelayo. Ungathi ukuthatha ibreakanyana encane mase siyongena ku 3 point bani ke 3.5. Okay. Bafundi sesiku 3.5. Ngicela siuncengeni nawo ngoba ayingubone ngazi ukuthi ufuna ukuba inkinga, kodwa ngokubambisana kwethu ngicabanga sizofika egcineni kwayo lelo khuzaneni kwayo le question. Ku 3.5 bathi if uTC is parallel to DM, right? If uTC uTC wethu shuthi ngamanye amazwi asike sikudwebeni lokho sikubone lo akathi ukhuphuka kancane khona ngeke asidisturb. Shuthi lo TC lo nakya bathi is parallel to bani to DM. Shuthi ngamanye amazwi lo line esesufaka la manje asuke sufake good people khona ngesilahleke. Shuthi lo line lo is parallel to DM, shuthi straight. Isitshela ukuthini kuna lento lena? Lento le isitshela ukuthi ke lama angles lawa ayalingana nayo izindaba. Shuthi lento isitshela ukuthini ke? Isitshela lama angles lawa ayalingana. Indaba sisho njalo ingoba labantu sebeyama corresponding angles. Angani uma nayibona into eyodwa, right? And mengabe sisiba ama corresponding angles, lento echaza ukuthi lento iform F bani ke F shape, kuyabonakala. Enye into esiyidiscover manje but esingazi usithatha sibekephi. Right, asike siyeke leyo ke manje. Okwesibili, enye into efanele sikhathazeke ngayo manje ukuthi nakuba sesitsheliwe lapha yana ukuthi okay lama lines lawa are parallel. Lokho kusitshela ukuthini kuna? Kusitshela ukuthi ke uma ngabe parallel ongenzeka ukuthi nala sino 90 degrees. Nayizwe indaba. Shuthi nala sizoba no 45 degrees. Iyanyuka le yanto. Lokho kusitshela ukuthini kuna? Kusitshela ukuthi ke uma ngabe sesiqala senza izinto zethu kuzomela ukuthi siqikekele lokuyani ukuthi bekuthini. Right, asike sibukeke lana. Sekuthiwa lana ke and ama points wethu ukuthi and C are symmetrically. Ngamanye amazwi
lento ichaza ukuthini mengabe kuthiwa ku-symmetrical kuzofanele into siyibambe ngayo igama elithi symmetrical kufana njengawe mengabe uvuka ekseni uma ngabe asikhulumeni ngamantombazane isikhathi esiningi amantombazane angithi-ke uma ngabe ezothatha uhambo and wenza sure ukuthi uhlala kakhulu esibukweni and lesa sibuko lesiyana lo muntu asuke embuke lapha esibukweni usuke kuyena but lo muntu osesibukweni sike sithi manje isibuko lesihlukanisa lo muntu ongalesibukweni naye siye sithi lento isymmetry kuyabonakala ngamanye amazwi mengabe kuthiwa ke manje uthi no siba symmetrically kuya ngokuthi lo muntu babukana kanjani mengabe bebukana horizontally ngamanye amazwi y bayafana mengabe bebukana isibuko besibuka vertically ngamanye amazwi x banjani ke bayafana ngamanye amazwi uma ngabe sibuka horizontally y bazofana ngoba lo line lo straight intersecta ku y kuyabonakala uma ngabe bebukana kanjani laphayana vertically okuchaza ukuthi ke x abazofana ngokujwayelekile ke okuchaza ukuthi y no y walapho yafana umuntu ekuzomela sikhathazeke ngaye fanele sikhathazeke ngubani manje laphayana sikhathazeke ngubani ke sikhathazeke ngo x. Before that asike siqaleni manje yindaba thina ke singafuni ama coordinate ka t ngoba phela uthi uzokwazi ukusibheka out ukuthi sikwazi ukuthola uc and athini ama coordinates ka t uthi uhleli phakathi nendawo ka line odb therefore uthi wethu mangabe sivumelana uthi mangabe sesimkhanda sizothi thina ke manje t open bracket uzobu x2 minus plus x1 isho ukuthi lapho yana u8 minus 2 nakya midpoint formula 8 minus 2 all over 2 ngalana kuzoba ngalaphayana kuzoba u10 plus 0 kuyabonakala sizoba no10 plus 0 divided by 2 okuchaza ukuthi ama coordinates ka t azothini manje shuthi ke u8 minus 2 the answer is what the answer is 3 kuyabonakala mengabe ku3 laphayana ke manje shuthi ngalapha kuzowenza kanjani laphayana kuzoba u10 plus 0 the answer is 10 divided by 2 the answer is 5 and mengabe kuthiwa mfundo uneqiniso kwena nathi sibe neqiniso kuthina lento iyasitshela ngokusobala shuthi lo line wakho mengabe straight uyayizwa indaba shuthi nala uform 90 degrees shuthi oy bafana yonke indawo ngamanye amazwi mengabe sineqiniso kuthina ngomsebenzi omuhle kanje sesiwenzile lento ichaza ukuthi ke manje siyazi ukuthi uy wethu uba laphayana u5 umuntu esekuzomela isikhathazeke ngaye manje sizokhathazeka ngoba laphayana sizokhathazeka ngolotuzane sizokhathazeka ngobani ke sizokhathazeka ngo x u-x sizowuthola kanjani na bukusisa kahle ke mfundi wena ka usaloku bambuyeka since lo 5 wakhe esehleli lapha yana wena usune right ukuthi ungawuthatha usubstitute kuleya equation mengabe usubstitute kuleya equation shuthi ke usuzothini manje uzothona ke manje therefore okuchaza ukuthi ngizoba no5 yindaba u5 usubstitute lapha yana ingoba lelo point elusi lihleli ku line kaba lapha yana lihleli ku line ka y = negative x plus 18 kuyabonakala and then emva lokho usufaka u5 uzothi ke equals to negative x uzothi plus 18 mase uthatha u18 uyawutransposa okuchaza ukuthi lapha yana ke manje sesizoba no5 sizoba nobanga lapha yana sizoba no minus 18 = negative x emva lokho sithola baniki answer ngalapha sizothola negative 13 and then ngalapha sizothola negative x emva lokho x uzophuma sobani ke esewu13 and lo 13 sesiyawufaka lapha now ya u13 ngamanye amazwi okuchaza ukuthi ke ulokhuzaneni ulo uthi wethu uzoba symmetrically ku c ngakumapha ama point lapho khona ulokhuza usiwa khona u13 no5 isibuko esibahlukanisile bahlukaniswe isibuko esuba lapha yana esu-bm shuthi lo thembe ngabe eyibuka lapha esibukweni uhleli uyayiphopotha and then wathi mangabe eyibuka ngale wayibona ukuthi hawu kanti mina ngu13 no5 lapha yana and vele ke mangabe ke behleli esibukweni bazibona beshintshile shuthi ngakho ke lapha sibe nobani ke no13 nobani ke no5 and u3.5 wawenzeka kanjalo siya ku 3.6
Alright, sesisekugcineni kwequestion le sizoqala idiagram entsha noma inini. And la sibambisaneni kubafundi la besijaha u19 marks cabanga ama marks amaningi kanjani. And lana i-total la ka grade 12 fanele ukhumbule ukuthi la sikhuluma ngo37 marks. Lalela ke mfundi wethu into esizoyenza lana uma ngabe kuthiwa calculator the area of the triangle BDF sike sakuthiphisa ekuqaleni ukuthi ke uma ngabe ucalculate i-area usucalculate into kanjani kuyabonakala. And mangabe wenza kanjalo kusho ukuthi kuzoba sekulula. Lalelisisa kahle ke manje ukuthi uzokwenza njani lana. Into wena ozoyenza ukuthi ukwazi ukuthi uapply izinto ezidingayo kuyabonakala. Kanjani na? Uma ngabe kuthiwa ke lapha yana the area of what of the triangle BDF asambe sobheka BDF kuyabonakala the area of a triangle BDF. And mangabe usushaya ku BDF and musu ukuchazeleka mfundi awukodwa Nkosi yami ngoba le question le ilula kakhulu. Wena into osuzoyidinga la kuphela ukuthi wenze njani na ukuthi wazi ukuthi uma ngabe ucalculate i-area izothi iformula yakhona ke manje i-area asambe sibhaleni ke i-area ka triangle ba lapha yana BDF ulingana nobani lapha yana uzolingana no half. Mengabe lingana no half lethi zama ukusitshela ukuthini na lethi zama ukusitshela ukuthi bengabe lingana no half shuthi ke sizoba nama side awu2 ngokweformula nekhumbula iformula yakho izothini manje izositshela ukuthi iformula yakho hayi phela khululekani ukuthi ke uma ngabe kukanjalo kuzoba lula kakhulu ukuthi uzokwenza njani lapha phansi uzofike uthi half ohamba nobani ozohamba nebase angithi kuzoba ibase and i-base times height kuyabonakala i-base yakhona bokusisa kahle ke manje ukuthi i-base izoba kanjani lapha yana shuthi ke ama-side awu2 kuzobile la side mase kuzoba yiliphi elinye side mase kuzoba yileli side elingalapha yana kuyabonakala sikwenza kanjani kunaloko sizokutshela egcineni ukuthi ke njengoba uno BF ufaka uBF phinde futhi uzoba noba lapha yana uzofaka uD bani uDB mase uzofaka usin bani usin angle B kuyabonakala. And ukwenzelani nalokho angithi ke le angle lena usunayo vele 90 minus 45 uzophuma noba uzophuma no 45 degrees futhi uB la uzoba nayo uB lapha yana 45. And le triangle sikhuluma ngayo la nansi ya ile triangle lela nansi triangle sikhuluma ngayo khona uzoyibona nansi ya i-triangle sikhuluma ngayo mfundi kuyabonakala. And ile triangle vele siyazi ukuthi ke lento le kuze sikwazi ukuyicalculate afanele ime ngo V phansi. Mengabe izoba ngo V phansi wena ke mfundi uzokwenza njani usuzobhala u45 la right emva kwalokho usuzokwenza njani ke uBF vele kuzoba lula ukucalculator angithi ukusuka la phezulu ukusuka la ezansi ukhuphuka uya phezulu 10 and ingxenye ka10 along the y u3 and a quarter and lo 3 and a quarter sekuyisikhathi mase ukuthi umsebenzise bongakazi uzumsebenzisa ngamanye amazwi usubtract ukuze uzokwazi ukuthola le ngxenyanyane lapha phezulu edingayo uzothini uzothi wena 10 minus uba lapha yana u3 right bukusisa kahle ke manje uzothi wena shift kanjalo u3 uhamba nobani uzothi shift masoshaya fraction pattern kuzongena into ezokunikeza kuzoba nebhokisi ngaphambili mase kuzoba nebhokisi ngemuva eli-fraction asiyiphindeni leyo nto njalo masufaka u3 and a quarter uzothi wena shift kube nebhokisi shift masoshaya fraction pattern kube nebhokisi ngaphambili mase kuzoba nebhokisi eli-fraction ngemuva right masusubstitute ufaka u1/3 and masuthola by answer okusho ukuthi i-distance kaBF ubafunde Nkosi yami esitholayo la sithola ubani ke u20/3 shuthi la sizoba no1/2 velo istandard kanti uBF uzothola ukuthi ubani ke u20/3
over 3. Sesifuna manje ukuthola ke manje uDB. uDB mengabe sithi siyawubuka asina choice yokukhetha. Nayizwa Lord. Sithini phansi sithi asina choice yanike yokukhetha. Futhi ngamanye amazwi uDB uyasiphoqa ukuthi sabe siyosebenzisana iformula ye distance. Nayizwa indaba. And mangabe uyisebenzisa iformula ye distance usuzofaka ukuthini lapha ngaphakathi. Uzofaka ukuthini ke uzothi 10 uzothi 8 minus 2 kusho ukuthi 8 plus 2 loyo. Kusho sekuzoba 8 plus 2. Phinde futhi uzothi 10 minus bani minus 0 kusho ukuthi 10 squared naloyo. Kuyabonakala. Emva kwalokho usuyazi ukuthi lapha yana ngaphakathi uzoba noba lapha yana uzoba no 2 times ba lapha yana 2 times 100. Kuyabonakala. Shuthi answer sithola ka DB sizothola u10 root 2 ngokuvumelana. Usuya uthatha kubungana choice yokukhetha lapha yana. Shuthi ngalana usuzofaka ubani u10 root 2 vali bracket mase uzoshaya usin 45 nakya and isebenza ke mfundi ke lana ke awusadlali nezingane mengabeke usungena kule yanto usuzokwenza njani kulana ngokuthi thina ke calculator sinayo but wena unayo ishaya yonke ku calculator le answer shuthi la sizothola u20 over 6 times 10 over root 2 kuyabonakala kanti ngala uthola abaningi manje uzothola uroot 2 over bani ke over 2 ngamanye amazwi letikisa phikna lento le ikutshela ngokusobala ukuthi ke uroot 2 cancela no root 2 kuyabonakala ngamabomu uphinde futhi ke u10 u2 acancela ulokhuzanini u2 ashaye u10 aphinde waba u5 futhi kwi-numerator usele no20 times 5 ngoba phela i-calculator sinayo ezansi unobala phezansi futhi uzoba ke no3 times 2 kuyabonakala emva kwaloko bukusisa kahle ke mfundo ungadideki mangabe usufika kulezo zinto ezikanjalo okusho ukuthi lo 2 wakho 20 divided by 2 the answer is 10 ngamabomu 10 times 5 kuze kube mnandi nje ukudlale nje ngemath kancane uzobe no3 lapha yana emva kwaloko lapha yana ke manje u5 times 10 iphuma by answer kuzophuma ulokhuzaneni uzophuma u50 all over 3 lozo sinikeza abaningi manje 50 divided by 3 the answer is what the answer is 16,67 16,67 units squared and yaphuma kanjalo ki answer yani ye area lesa si calculator and u question 3.6 uphenduleka kanjalo grade 12 anina choice yokukhetha ngoba bona bayazi ukuthi ke kwi formula sheet ikhona leya formula shothi manje wena kuyagunyaza ukuthi ukwazi ukuthi uyithatha mase uyayisubstitute njengoba senzile and excuse me uBD besingana choice ukuthi ke simenze njengoba lapha yana simenze njengolokhu simenze njengo BF and yena befike simsubstitute kwi formula kuhambe nje kanjalo and then siyabonga ke sesoqala iquestion elandelayo esizothi ke iquestion ye circle geometry bambelela kanjalo ungabusasuka la ukhona mfundi.